Hey, uyamazi lo muntu enithi nihambile avela bonga ukudla. Uthola ukuthi nilambile kade nihamba. Bavele bathi bani offer rich ukuthi singanze ukudla avela aphike kuqala. Athi hayi si right. Uthothi kulo mzuzu bayena ka right and ayikho into ayithembile. Uphapha nje ukuqina. Ubone ukuthi uyazi lo muntu owaziwayo ukuthi ngeke nihambe naye emzini womuntu baninike ukudla. Ngisho ngabe kumsebenzi bethi baninike inyama athi hayi si right. Umuntu ohlale right. Bafowethu sanibona mina igama nguLinda Mfekayi. Sengaziwa ke ngo 1 million pairs of school shoes, but previously bengaziwa ngecontent yami ku TikTok la engisuke ngixoxa khona nezinto ezenzakalayo nje empilweni. Mhlawumbe enye ama video ami aduma eyathandwa kakhulu abantu yileyo ukuthi uthi uvakashile emzini womuntu bese kulahleka imali. Ngiyazi ukuthi enye ama video eyenza ukuthi abantu baqale bayinake icontent yami namanye amaningi umfana ohlala